Shobane, ngiyathemba kungakapheli insuku zatshwala umenzi wobubi uzotholakala. Eish, baba. Mayitholakala le ngisho le. Ngifuna ukugeza izandla zami ngegazi layo. Uyazi kungani? Kungani? Ingoba wena wathumela umuntu ukuthi enze lokho. Hayibo. Wabulala uBhekumuzi wena. Yebo, kanti kwenzakalani nawe? Yazi ukuthi le nkulumo ekhulumayo izongixabanisa noNyambose. Sipho. Lana ngenza umsebenzi wami. Wena ongiqashele wona ukuthi ngiwenze. Kusobala ukuthi okamnisi akamfuna la ngihambe khona. Ufuna thini ndodana? Ethi menzi ngiyakuthanda woza kungena. Ngeke kwenzeka kanjalo ndodana. Umuntu wesifazane uyamncenga ndodana. Umenza abone ukuthi kufanele ukuthi akuthande. Mntanami kufanele wazi ukuthi umuntu wesifazane Mawe kwaba khona nje inhlansi encane yothando enhlizweni yakhe, wena fanele uyivuthele igqamuke ibe yilangabi. Shobana, nginenkinga la mfowethu. Menzi nami nginenkinga yeningi. Khuluma kwenze njani? Eh mfethu ngibona sengathi kubaluleke kakhulu kubaba ukuba ngingene kaMnisi. Ya, vele kubalulekile. Phela lokho kuyisiseko somndeni waMthetho. Kanjani Shobana? Kinge lapho-ke Menzi. Nina abantu abasha, umuntu omdala uma enitshela ukuthi yenzani lokho, nifuna ukwazi ukuthi kungani kwenzelwani lokho, kwenziwelani lokho. Ngisho ngoba mfowethu mina nawe siyazi ukuthi sengasindiswa, sengakhetha uJesu njengenkosi nomsindisi wami. Menzi, ukusindiswa kwakho akusho ukuthi lahla isiko. Nina buya nithi nisindisiwe niyakholwa nisihlanganisa lezi zithombe lezi zomlungu lezi eniyilenganisa lapho ebondeni. Lezi nithi ubani uJesu. Umzulu wena, kumele ulandele amasiko akho. Noma kunjalo Shobane. Yabona lo muntu mfethu eish, akangifuna la ngihambe khona. Yazi angikholwa ukuthi usumdala kangaka ungahlulwa intombi wena. Mtshele lo muntu noma yini afanele ayizwe manje. Umenza file njengenkosazana maseduze kwakhe abone ukuthi ungamphatha kahle. Ngiyakuzwa Shobane. Ake ngithi ngizozama. Hayi, akukho ukuzama. Yenza. Makuthi mthengele ujantshi uzotimela uzoyibonela noma yini. Yenza noma yini. Ake ngithi ngizokwenza. Nyambozi, ngunyambozi lona uhlupha intombi. Hayi, kulungile mamithi. Hayi ngiqhubeka nomsebenzi. Kulungile. Ngathi sekusele kancane ukuthi ngifike emaphethelweni alo msebenzi. Ngiyasithola isithombe somuntu owangena la. Wathi lesibona. Nguye lona owangena lana ekhokhoba futhi ehamba ngezinyawo. Njengoba sazi-ke abasebenzi bala ekhaya bonke banezimoto. Ubani yona lo? Angikazi okwamanje kodwa maduzane nje ngizobe sengazi. Ngingathanda ukubona umuntu owayesebenza e-reception ngaleso sikhathi. Ngicela uma uthola anything ungazise. Uma uzodinga imali yokwenza okuthile ngicela ungithinte. Uma khona okutholayo ungazise. Mthetho. Dingiswana. Makakhuluma nzima. Awu kodwa nkosikazi wami ngoba bengithi ngizodlula nje ekhaya nami ngithi uzophakamisa kancane ukuya ngasethunjeni. Khululeka baba sengifile. Mnumzane, ithi ngimshiye. Hayi khululeka mntana. Awu ngiyabonga nkosikazi wami. Awu, Ngiyabonga nkosikazi wami. Bonga baba. Hawu, phela umsebenzi wakho njengonkosikazi wakho ukuthi nginakekele. Demand waze wamuhle umhlaba sesigoduka. Ngiyabonga Nyambozi. Njengoba bendisitsho ke ntangam, khandixelele ke ingaba izinto zihamba njani nditsho ke emsebenzini. Mkazi. Kodwa ihamba kahle. Kodwa khona inkinga ekhona lapha. Khona ukapteni omusha lapha. Yabona lowo mfazi lo uzosinikeza inkinga. Ayibo. Yani. Andazi ke noba usakhumbula na ke nto yakuthi ukuchazela malunga ngabantu ke abangafuniyo ukuwuthobela umthetho wabo ngadlantoni. Kodwa ke akho ngxaki apho. Wena ndiyenza ukucela undenzele yona ukuthi umphathele zonke iinkcukacha unazo malunga ke eso sifebekazi undixelela ngaso somlungu. Hayi, khululeka mkazi, ndinaso isithombe sakhe. Yonke imininingwane ikhona lapha, ngizokunikeza sona. Kwakuhlele xa kunjalo, ngoba mna into endingayifuniyo ngumntu ozama umqobo kwindlela yethu. Ngiyezwakala mkazi. Ya. Ntombazane, ngicela ukubuza. Okokuqala ubani igama lakho? Vele sezombuza igama lami nje sisi, ngibhalisa ama-ID. Ngenze njani-ke? Ngizwe umthetho azoyibuzela yena. No, awuzenza uphendule. Ngosuku olulandela uBhekumuzi afa ngalo, wawukuphi? Wenza kudala kabi leyo nto, angisakhumbuli mina. And angihlalelanga ukugada abantu abaphumayo la mina. Yazi indlela ophendula ngayo iyakhomba nje ukuthi awazi nokuthi ukhuluma nobani. Ake sithi ngiyazi. Uzokwenzani? Lalela sisi. Ngeke ngishawe intombazane ifake phenti njengami le. Sisi, angizange ngempila. Ngizobuza nje imibuzo. Oh, funa. Uzongithi buza wena mfana. Mangishayelani? Sengingabuza ke manje. Uzophendula? Ya, ngizophendula. Ngosuku uBhekumuzi afa ngalo. Waphuma enzani la? Wayikhuluma ngefoni, waphuma nje shesha. Wayikhuluma nobani? NokaMnisi. Wabona ngani ukuthi ukaMnisi? Mama uzwe nje sithi ngiyenza manje mama. Kanti uma wakhe akuyena okaShongwe. Bobabili babiza umama. Oh, okusho ukuthi awazi ukuthi wayikhuluma nobani phakathi kwabo bobabili. But kubo bobabili khona oyikhuluma naye. Nakho-ke, yilokho nje bengikufuna. Hhayi lokho ungiphaphela okwenzayo. Hamba phela, ungazongiphinda. Shobana, hamba kanjani? Hayi, ngabe sesizwile Kingsway. Khulumela lo mfana umenzi. Hayi, asibonge ke mama njalo. Khululeka. Hey, Mr. Nyambose, uyaphila mfowethu. Hawu, khulubuse insimbi endala. Kunjani mfowethu? Hayi, la kimi akukho kubi. Awusho. Ubani le ntombazane obunayo le emakhompyutheni futhi benikhuluma ngani? Leyo ntombazana leyo yazana no. Kwenzakalani lana? Umsebenzi umile nina nivalelane ema-ofisi. Baba Nyambose, uMenzi obengibize ngasese la ungibuza ngodaba le nkosazana le benginayo ngale e-ofisini. Awu baba, empeleni nje ngizama ukwenza isiqiniseko sokuthi wonke umuntu la umthetho mining uphephile baba. Menzi mntanami, ngiyazi ukuthi ikhampani yakini lena, kodwa kunezinto okufanele ungayinaki, ugxile nje kowakho umsebenzi. Khulubuse, ngicela ukuthi ushiye kancane uyokwenza umsebenzi wakho uqashelwe. Hayi, kulungile. Angixolise baba ngokuthi ngibize omunye wabasebenzi ngesikhathi somsebenzi. Hayi kanti qha awonile mntanami, kodwa kumele wazi ukuthi uma ungiphenya ibheshu ngiyihlo uzokuthola okufunayo. Hayi ngiyezwa into engizwayo. Ndodana, kumele ungithande futhi ungithembe. Le khampani ngiyenzele nina ukuthi ngisho sengilele kobandayo nibe nefa enizosala nalo bese ningibonga ngalokho. Hayi ngikuzwa kahle Nyambose. Angiphinde ngixolise baba. Ngeke ngiphinde. Ngeke ngiphinde. Ulimi. Umnesi. Hawu, Mnumzane Luthuli, awumphathi isiteshi samaphoyisa. Engabe sesonini mina savashelwa nguwe namuhla. Phila. Hawu ngokwadla kwadla. Wangihambela phambili nje. Imuntu mfana kuyabingelela. Niyaphila kodwa ngokwadla kwadla. Hayi siyaphila. Siyaphila. Hawu bongo bezimayabo. Angazi noma bengakwazi yini ukwenza le station command. Cha cha ngiyabonga. Ngana ngize nendlela engabeka isinkwa etafuleni. Hayi, khululeka uhlale phansi mnumzane. Siyabonga. Phela mnumzane, eyi ngiyophetha umkhuhlane omubi. Iy'ndlebe lezi zigcina sezingasezwa kahle. Hhayi, ungeza nodaba. Kanti ngekwadla kwadla ngizokunika umsebenzi ukuthi wezingadi kwi-police station. Hawu, Uthuli, awumshibe, awumakanduna, awumakangensikazi, zilambile. Unayo manje ke dadewethu. Hawu bhuti kodwa nkosi. Yebo bhuti. Igama likaMahlalela, hhayi bemsusile. Hawu bhuti. Sanginamathela Hhayi. manje. Sengilikhiphile bhuti. Hawu yaza nkulu into. Yaza inhle nkosi yami. Hawu siyabonga. Kwadla kwadla sewuyena manje uMahlalela. Njalo nkosi yami. Yazi kukhulu engizokwenzela kona mnumzane Luthuli. Hawu, uyabona engizokwenza manje ngiyothi ngiholo lami lokuqala. Ya. Awu mnumzane Luthuli, ngiyothatha lweshumi nginikele kona kuwena. Hhayi abafundisi laba abahamba ngoyunovu imoto angisayingeni indaba yabo ngoba ngidlula la stradini shisi la. Kanti-ke kwadla kwadla awungibolede kweshumi. Siyasho isintu ukuthi umuntu akalahlwa futhi esagezani. Yebo, njalo nkosi yami. Awu uyabona nje wena station commander, la ekhaya nje usuzenzele ubuhlobo obukhulu futhi ungasoze kuze kwaphela. Hayi washo uMzambiya eculweni lakhe athi mina nawe sesiyoba nje uze kuyovalwa. Awu ngiyayazi. Hhayi bakwethu angivalelise. Yebo, yebo nkosi yami. Kusasa ekuseni ngizokufika lapha. Hayi, Linganise phansi umsebenzi. hayi, khululeka mnumzane. Ngovivi ngeyimpondo zakomo ngiyobe ngilapha. Ya, ngizokwenza sure. Ungakhohlwa kwadla kwadla ukuthi ngiqale ukusebenza ngemva kwehora lesishiyagalombili. Hayi, Bese kuthi uma liganxame ihora bese uyafika. hayi, Ya, kulungile mnumzane. ngizokwenza sure. Umnisi. Hawu, uhambe Kwadla kahle. kwadla. Sisiphekele nini namhlanje sisi? Ngiphelele istambu nenyama ebomvu. Awu, ye, phela kwakhe ujabula ngokuthi usithanda kabi isitampu. Asho sike namhla ngithinze kwelamancane. Hayi, uyojabula. Yazi wena mntanami ngakulethelwa yidlozi. Wena kahle ngiyini. Kulungile mama. Sithando sami, awu thambo lami lomkhuhlane ngeke ngize besho kanjalo abakhuluma isilungu. Yazi mangibona wona ngivele ngingazi nokuthi ngizothini. Xola nabahlala ncane wathi nesikhathi sokudlala kumele sikhulume la. Into ebalulekile. Awu nakho nje bheki wami siyakhuluma. Eh, Xolani mina ngikhulelwe. Uthini kumina? Angikuzwa. Ngicela ungiphindele. Xolani ngizwile ngithi ngiyithwele. Awu sukuma. Awu. Lalela. Ngadla madoda ngadla mina. Awadla mshingo, wadla mabuza, awondonga zamavuzo. Lalela sithando sami. Uthini kumina? Uthi sengizoba ubaba. Lalela-ke sithando sami, uyabona ingane yami nawe. Ngifuna ukuthi ifane nawe. Ngayo yonke into ngifuna ifunze wena ngiyakutshela buka. Kodwa ubuka ngathi ujabule nje kuso sonke lesi simo engikusona. Yazi usikho uzongibulala mina. Bebami, ingane uma sikhona isikhona. Ngeke siphikise ilethe uNkulunkulu lethe uNkulunkulu. Eh okungcono wena ukuthi wena ukhulele vele eh ususiqedile isikole abantu beqedela standard 6 bhu bhu isisu. Sisanda samuvumela ukuthi ngiyondle le ngane le. Okubuhlungu nakho konke ukuthi ubhuti kuleli sonto nje ubengikhuza, ubengiyala. Mina sengizowenza le mkhuba futhi. Uyabona ubhuti wakho ngathi uzosinika inkinga-ke manje. Uyabona ngiyakuthembisa bheki wami ukuthi ukusuka manje mina nawe nomntanethu ngizonondla. Ngizongena ifemu nefemu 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 ngifuna umsebenzi. Ubhuti wakho-ke ngizobe sengibona ukuthi kahle kahle ngimenzelani yena uyayibona leyo nto. Wena uze. Xolani. Yazi ngiyakuthanda ne? Ngikuthanda nami. Sengifisa ukuthi ake ngilalobudu ubuthongo maye angingaphinde ngivuke. Ngiyazi ukuthi ungeno uyisiko futhi ngiyahluleka. Angithandi ngikubona njengehlongandlebe. Menza. Angikuzwa kahle uthi kwenzakalani? Bazali bami, kubukeka sengazi ukuthi la kufanele ngenze kwakufanele kwenziwe ubhuti. UNkulunkulu njengoba babusisa ngengane intombazane. Ukube wayethandile kungabe wabanikeza nomfana. Ngixoleleni bazali bami. Angeke ngikhona ukungena uMamisi. Kashonga ukhulume nale ngane yakho. Yelenzi, awusho. Le ngxoxo nje ukuthi ngabe ngikhuluma nimoto nobaba wakho. Ngiyaxolisa mama. Ngicabanga ukuthi bekuyisona sikhathi lesi ukuthi ngiqhume isithu. Ngiyikhulume le ndaba siphelele sonke. Ucabanga? Soze ucabanga Menzi. Yabona le nsindiso yakho. Uma ukuthi sizokwenza ukuthi ungangilaleli mina. Akusezukuba khona ukuzwana la ekhaya. Uyangizwa? Mina lento engiyenzayo ngiyenzela leli khaya. Yehlisa umoya baba. Sokwazi ukudla. Yazi nkosikazi. Umntwana lo. Ngcono ngami. Nyambozi, uyaphi baba singakadli? Hayi ngisuthi. Kufanele ujabule. Angithi vele ungifuna la ngihambe khona. Ngiyati ukuthi wendela mina. Kodwa phela bekumele ubuke ukuthi wenda nini ngasiphi isikhathi. Kanti wena ufuna ngincele kuzobe nini kanti? Mfowethu. Yazi lana ungaboni mhlambe engathi ngiyakuhlukumeza uma ngabe isandla sami siqina kangaka. Ukuthi ngayenza isithembiso lapha kubaba ukuthi ngiyokunakekela ngikugade uphumela ekhaya uzophuma ngakhona. Ngiyakuzwa bhuti wami. Futhi-ke nje kuyangijabulisa nje ukunginakekela kwakho. Ngiyabonga kahle kahle. Yabo nje indlela esiphila ngayo la ekhaya. Ngeke usho nje ukuthi abazali asinabo. Ngendlela okunakekela ngayo. Usufana nobaba nje kimi. Kufanele phela. Ngathembisa ekhehleni ukuthi ngiyokugada. Yabona. Ngikuvikele. Phuza-ke itiye lakho ngiwashe izitsha mina. Hayi. Namhlanje hayi ubukhipha unyawo. Hayi ubulwa namhlanje. Kodwa kumele nje. Hayi. Ihaba lakho. Hlezi ngikhala ngenyama phansi ngithi wazi wena kuphela. Hayi namhlanje hayi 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 ungiprove wrong mfana. Awukudla nje lokhu okujwayelekile. Ihaba elingaka. Hayi suka. Hey ngathi bekudla endaweni ephezulu. Hey. Hayi ngiyabonga Dutch. Ngiyabonga nami bhuti wami. Bheka kahle impela. Ukuba khona nje for mina. Fuck. Damn it. Wena ntombazane ungene kanjani la? And ufunani la? Mawolo fish. Uphume nini ethinini? Yazi wena ntombazane angijwayele. Angithi ngithi ngikhile la. Ungene kanjani and ufunani la? Ngifuna wazi ukuthi awukho umnyango okhiyelwe mina kwixolana. Ngizobuza imibuzo embalwa futhi ngifuna uphendule iqiniso. Yabona ntombazane kuyokusiza ukuthi uphume. Otherwise ngikuhlangene impama ungeke ukhona. Uyashayana wena. Wake washaya bani? Futhi umshayelani? Ufunani la? Kangakanani ulabe ngibabusisa ngale ngoma noma ngaba mshiya loya kwetilwandle balangazelela ukuba nami eSouth Africa ngiyawudingana nabo musically I'm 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 musically noma ngabe izivunguvungu zifisa impilo kodwa iphimbo lami mangisakhona ukungenenisa ngizawushaya ingoma Shade Entertainment sivela la kwavela khona izazi.